uNkulunkulu uyokulonda uphile uphushe uphumelele. Pastor uningi lobuye awachaza amaphupho ke inamba since ukuyimember i-channel. Kanti-ke kuthole kukuhle ukunikela kwi-channel ngoba ayikho i-channel echaza amaphupho njengale. So uma ungakunikela awunikele ngani? Fona from 9 ya 5 ntambama kuphela ungasaphiki. You don't need to explain to me ukuthi hey why wena ufuna uWhatsApp. No, angifuni uWhatsApp. Themba Thembelihle Majola, amen baba. Thembalihle Majola, amen baba. Hope this finds you well. Ngicela if possible ngiphupha ke ama security angidubula ngethiza ngani yo ubuhlungu bebulapho. Yabona? Yeah, it finds me well. Siyabonga. Yabona ukubela uhluka ngaka ukwazi wabelela kahle uThembalihle lapha. Awu siyabonga. Uphupha ngedutshulwa ngethiza ama security guards onogada thina sithi onogada ngesizulu security guards onogada. So uphupha edutshulwa onogada ngethiza. Ebuhlungu futhi bebemtintinye nje ngayo stinging with a teaser. So it's a bad dream. Yebo. Kodwa ngokwesintu amaphoyisa zidalwa amathongo. Can be anything. Angaba abantu nje. So one ngokwesintu ke uma kwenze uphupho nogada uPaul ubuma bekushaya noma bekudubula ngaleyo teaser leyo ngoba i-teaser akusona isibhamu. Shothi ufana nomuntu la is being punished. Yabona? Ubejeziswa nge-teaser ya futhi sizothina one ngokwesintu uma ngenze uphupho nogada uPaul ubuma bekujezisa noma bekushaya ke ngaleyo teaser leyo ngoba ikubulala vele. La ngenzeka kumele nje uzinuke amakhwapha ngoba ngenzeka wena ubhekene nolaka nokuthethiswa izidalwa zakho ngoba wenze okungafanele nokungamukelekile emsamo wakho. So ungaphupha ke amaphoyisa noma ama-security emini ekushaya lethize kujeziswa ukuthi uyajeziswa lapha ngenxa ukuthi kukhona la uphambuke khona emsamo wakho, kukhona la uphambuke khona idalo lakho, kukhona la ube namagwegwe khona la uqondiswa khona ilezi idalwa. Yabona? Akukho kuphi nje uyathethiswa ngenxa yokuthi lezi idalwa zithi kuthela ukuthi wena khona uma misekho wenzile. So le ifuna ukuthi ubheke ukuthi before le phupho leli yini oyenzile wena noma yini ongayenzanga obefanele ngabe uyenzile before le phupho. Kuwulaka ukuthethiswa zidalwa. 2 kuyenzeka ke uma uphupho nogada kube uPaul uma bekushaya noma bekujezisa ngoba ukuthi kungenzeka kumele ukhuleke phela ucela ukuphepha nokuvikeleka kuNkulunkulu ngoba ubhekene nezigadlo ezimbi wena. Uthunyelwa ngemimoya emibi okanye uthunyelwa ngezilwane ngenxa yenzondo yabathakathi. So kule simo lesi ungayithola wena bekuntintinya laba kanti kunomthakathi manje sekungegadlo. Yabona? 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ukuthi onogada uPaul ubuma bekushaya noma bekujezisa ngoba ukuthi ngenzeka uzovukelwa abantu abazama ukukulimaza nokukukhaphela ngenxa yamagqubu noma ngenxa yenzondo. Omunye umuntu akuba bemshaya kanti vele uyaboniswa ukuthi kunabantu okungabe yibona bonogada noma abanye abantu abasemagunyeni abazokujezisa wena noma bazokukhaphela. Yabona? Ngenxa yeziphambeko zakho noma ngenxa yenzondo abanayo towards wena. Siyabonga kakhulu besiphala la uphupha utintinywa ngonogada ukuthi ushaya ngonogada uphupha ekubula ngethiza ngonogada hayi ngesibhamu.